Sikubingelele mbukeli ke Phinaphi la wethamele khona i1KZN TV. Sijabula kakhulu ukuthi sikubingelele usuku namhlanje sithi ke Happy New Year njengoba ke insuku ke zimbili kumasingana. Into esifisa ukuthi ke ngempela ke sibele emuva sikuvezele yona. Siyazi ke ukuthi ke usuku lwayizolo kulapho bekade kuhlukaniswa khona ke unyaka. Sibheka nje izinto ke ezibalekile nezinto ke ezinkulu umphakathi othe waba ingxenye yazo njengoba sibheka ke eDoden Jazz Festival. Siyazi ukuthi ke ngempela lo mcimbi kumbe leli dili lomculo wejazz liya ngokuya ke liqhubeka njengoba ke kulomcimbi wasungula ngonyaka ka2018 kuze kube manje usaqhubeka ngempela futhi ke obonakala ukhula ngendlela ke eyisimanga. Baphumile ke abantu ukuthi ke ngempela bezoshaya umoya bajabulele ke lolu suku njengoba ke kuyindawo le esolwandle abantu ke baphuma bakhombise ke umuzwa wenjabulo. Siyafisa nje ukuthi sikubhekele phakathi ezinye zezinto ke ethe zenzeka siphinde futhi sikhulume ke nabo ababeyingxenye yalolu suku siphinde sibabongele nje nanokuthi ke babeyingxenye yosuku olubaleke njengalolu. Sithi ke Happy New Year ngempela ke siphinde futhi ke sikujabulele ukuthi nathi siyingxenye ke iyawo ke lomculo kodwa siyafisa nje ukuthi sizwe ke inkulumo ezahlukahlukene uma ngabe sithi ke abakhulume. iDogodweni Jazz Club isungulwe ngo2018 isungulwa izakhamuzi zaseWadwani kakhulukazi eMacambini ngenhloso yokuthi kwakukhuza nje udlame ngalesa sikhathi legodi ukuhlanganisa abantu bonke ukuze bekwazi ukuthi bebumbane. Kuqaleke kuyinto nje beyihlalela ngaphansi kwezihlahla eBish ngenhloso yokubumba indawo yaseMacambini. Kodwa njengamanje umuntu uyabuka ke sekuneminyaka emingaka nje lokhu isungulwe ngo2018 umuntu ke uyabuka ukuthi iyakhula kakhulu minyaka yonke. Kulonyaka ibukeka sengathi inkulu kakhulu njengoba besila ngonyaka odlule bese ukuthi sikhomba ukuthi isinyuke kakhulu ngokwezinga ikakhulukazi umuntu ubuka intsha ngendlela okuyiyona esigcwele ngayo okuthi ke ngesikhathi futhi sungulu kwathathwa bona abantu abasha ukuthi bebe sekomedini kube yibona oyihlalo abazokuba sekomedini ukwenzela ukuthi bonke abantu abasha beqhuquzeleke ngokuattenda iDogodweni Jazz Club. Sithi ke Happy New Year ke ikakhulukazi kogogo emakhaya nomkhulu nako mama nje nako baba emakhaya nasentsheni ikakhulukazi sifisele kakhulu ade befunda umatric esifisayo ukuthi bonke beyithola ikole kungabi bikho abazofeyila ikakhulukazi ke imandeni yonke ngoba ngaphandle kwemfundo isizwe sethu kobe kusho ukuthi asilutho. Sithi ke nje imfundo phambili ukuze sibe nesizwe esifundile esizokwazi ukuthi indawo yakithi ibe nekusasa eliqhakazile bengakhohlwa ila abasuka khona behlale bebambelele njalo nje emsukweni wendawo yakubo nasendaweni yasemandeni. Namhlanje siseDogodweni eWadwani kune program le eyenzeka annually khona la endaweni yaseDogodweni la khona kusuke kunomculo wejazz. Umculo wejazz mhlawumbe umuntu mengakhuluma nje kafishane ngawo umculo okufanele abantu abasha sibakhuthaza ukuthi babe ingxenye yawo ngoba umculo okwazi ukuthi njengoba kuyinyanga kaDisemba bazokwazi ukurelax bazokwazi bacabange uenjoyable. So siyakhuthaza nje akubona umculo abantu abadala umculo okufanele bonke abantu babonakale bekwazi ukuthi bereflecta nawo. So ke ezumkhandlu wasemandeni ke ngizomela ubabumela namhlanje siyafisa ukusho ukuthi njengoba kumcimbi wenzeka minyaka wonke ngoba siyafisa ukuthi ikhuthazeke sizodlala irole enkulu ke ngokulanga ngoba iyaqhubeka iprogram minyaka nonyaka uqinisekisa ukuthi iyahamba yonke indawo ngoba mekuthiwa iseDogodweni eMacambini akusho ukuthi leyo ndawo la yiyona ingxenye yasemandeni. Abantu basemandeni fanele bonke bafile beyingxenye yalomcimbi lo esifisayo futhi ukuthi indlela ezomakhetha ngayo ubaba uKhansela uShelembe njengomuntu owuyemnazi weward ekwazi ukuthi ingene kubona bonke abantu ngoba siyawubona ukuthi umculo futhi iprogram ekwa-APM ekhulayo unyaka nonyaka. Igama lami nguMbalenhle Ngema kusho ukukhulu ukuthi ngibe lana kwi-Jazz Festival because kuchaza ukukhula kumina. Abantu abaningi abawontanga yami abayilalela ijazz bayibone ngazi ukuthi iyabhora abanye but mina ngicanga ukuthi iwonderful kakhulu because umculo opholile lona ukuthi uzophola and uyasiza nje kakhulu ukuthi uma uyiyouth ungagcini uyimbandakanya ngento ezwrong nje uyakukhulisa nje umuntu osemncane
abantu engafisa ukuthi ngibafisele uHappy New Year abazali bami abale kwaNdonga Ziyaduma ukhale sakhe Msipha kanye nokukhanya Mhlongo. Thank you. Igama lami nguNompilo kaNgubane, coming all the way from Pietermaritzburg. I'm so excited ukuba kwiDokodweni Jazz Festival. Ngijabule kakhulu kumnandi ngiyaqala ukuba lana. I'm enjoying myself with my friends. Nje kumnandi. I'm really enjoying myself. Ngiyajabula ukuba la. Njengokuthi Happy New Year kubantu bami. Akhona uSimlindile Newcastle, uSnempilo, uSibahle, owami, abantwana bami nje bonke. Ngifuna ukubatshela nje ukuthi ngiyabathanda. They mean the world kumina. Ayikho into engabafiseli yona, ngibafisela nje into ezinhle empilweni yabo. Yeah, ilokho nje. Inhloso lomcimbi kakhulukazi sibukile uma sibheka imicimbi yonke khona sabona ukuthi umcimbi wejazz noma ama-event ejazz aya ngokuya ayashoda kanti anabo abalandeli. Abantu abadala basakholelwa kakhulu kulo music kangoba siyabona ukuthi basuka lapha bezebe endaweni ezikude. Sabona njengeDokodweni Jazz Festival noma iDokodweni Jazz Club ukuthi asiwenze lo mcimbi njengoba sinawo namhlanje. So inhloso nje kakhulu iyo leyo ukuthi abantu abadala singabanqishi bomnandi abanabo noma ekhona amanye ama-genre of music noma izinhlobo zo music but nabo banayo into abayithandayo ingakho babona ngathi bagcwele la bahamba nemindeni yabo. Yeah. Namhlanje sikwi-Jazz Festival eseDokodweni. Kade siqalile as ama-promoters simtshela ukuthi namhlanje sizobe sikhipha la eDokodweni. So wilona kusuku esikhona nje siphelele bafowethu. Ngithi nje asijabule kube mnandi. Niyeke lento yocabanga ukuthi jazz umculo obhorayo, umculo abantu abadala. Cha guys, ayikho into njengaleyo nje. Nathi siyouth siya relate, kumele nje enjoy, sijabule, sizwe music ephila esiphilisayo guys, esinikeza imessage yabo. So nje siyabonga for laba abakhonile ukuthi baphumelele namhlanje. Siyanithanda kakhulu, siyacela ukuthi na next year futhi nibe khona. So this year ngifisa nje ukufisela abazali bami, inkosi yami, unyaka omuhle, uKhisimusi omuhle, uNew omuhle. Bele kwaNdonga Ziyaduma Nkosi yami ngithi nje ngiyanithanda kakhulu. Cela uNkulunkulu anigcine niphile. Bese ngifisela wonke umuntu waseDokodweni ukuthi ngithi guyzini asipope, asiphile, uNkulunkulu asandisele nje kube mnandi yonke iminyaka size la eDokodweni sizo enjoy, sijabule, sande Nkosi yami kwi-Jazz Festival. Sande ngoba i-Jazz Festival siyaphila ngayo, siyajabula ngayo. Ngalokho nje ngithi danko. Nginguthandeka ngokaHlungwane. I'm coming all the way from Maritzburg. Ngize Kingindlovu ku-Jazz Festival. It's my first year, it's my first time coming to this place. Didn't know ukuthi bekune jazz nje ekade siqalile yaqhubeka like going on forward. And Mali, I don't know, it's been a third or second year, I'm not too sure, but I was invited by one of my friends and I feel so excited and so overwhelmed because this is the first time ngilana. Kodwa nje yonke enjoyment ngiyayijabulela and ngiyafisa ngathi ngiphinde ngibuye time and time again. Kodwa nje all other than anything, I'm very happy. I'm so enjoying myself. Nabo puti barati, yonke dirati, abos barati, nami ngirato. Kwaka right, yeah, bo. I'm so happy. I'm coming back, guys. This is more. Okay, njengoba sekunyaka ka2026 sifisela wonke umuntu oyingcenye wale program nobefisa ukuthi abiyona kodwa agcina ngakwazanga ukuthi afike ukuthi njengoba uzoqala unyaka kube ukuthi wonke umuntu uyazi ukuthi siseqale lo nyaka fanele kube khona ama plans azoba nawo okuzothi ngoJune assess ukuthi ngokuthi awa-achieve lo ma plans usehambe kangakanani. Njoba sisho ukuthi nabantu abasha safisa ngoba sababona ukuthi ibona abantu abadominant in this program. So ke sithi kubona ke abangahlala ekhoneni ngoba behlele ekhoneni ngebeze bayithole. Uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni? Siyazi ukuthi ke kunama challenges akhona eSouth Africa ukuthi kunabanye abantu ade befunda asebeqedile ukufunda
siyabakhuthaza ukuthi ke ukuze bezokwazi ukuthi njengoba kade befunda bakwazi ukuthola amathuba bakwazi ukuthi baphumele ngaphandle behambe befuna ukuze bezokwazi ukuthi basizakale. Siyafisa ke ukuthi ke konke kuhambe kahle nakubona ke abantu abadala ke sibafisela ukuthi ubaphathe kahle unyaka siphinde sihlangane futhi nango December inyama isahlangene nomphefumulo sikwazi ukuthi siqhubeke si celebrate iJazz yaseMandeni. Mbukeli-ke bekuyibona labo ababeyingxenye yalolu suku saphinde futhi ke sakhuluma nabahleli bawo ke lo mcimbi ngokwahlukahlukana. Siyabonga kakhulu ukuthi ubeyingxenye yawo kusukela ekuqaleni abantu ke bephumile bezojabulela ke umculo weJazz. Esemba ukuthi ke nakulonyaka ka2026 siyothuma ngabe sithi nje December ngempela ke isasasa liyobe likhule kakhulu njengoba ke libonakala likhula ke unyaka nonyaka. Igama lami mina nguphiwe ngokwamthembu ngithanda nje nami ukuthi ke ngifisele ke unyaka omuhle unyaka onebusiso ngempela ke usaqala unyaka sibheke phambili konke okufisayo kulonyaka engazathi ke kungaba impumelelo khona baya ekoleni khona bayofuna imisebenzi engazathi konke kungahamba kahle. Sibonga kakhulu ke ukuthi ubeyingxenye yohlelo ukusukela eqala kwaze kwashaya lesi sikhathi. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.